Undisi usisi kuyahlupha kancane ngokwesintu kuhle umuntu mazi isibongo sakhe la ezalwa khona ngoba bahlo abantu besifazane banezibongo ngambili ngiyabingelela ngenkosi ngibingelele umfundisi inkosi kanye nomama uyibona i-host yale nkonzo ngibingelele ubaba Mntungwa kanye nomama Mkhwanazi omkhulu Shamazi ngiyabingelela si wasixali Shamazi amakhosi Mkhwanazi omkhulu sinezwe liye video ulwandle Mkhwanazi omkhulu ngisho engengakanani ngibingelela ke abazalwane bonke i-worship team abasishayela insimbi egameni lika Jesu amen mhlambe nama disclose ngiyakholwa nami ngelinye ilanga ngazinikele enkosini ngaphenduka ngaba nesivumelwano ke noNkulunkulu esihle namanje engisasigcinile futhi okuyikho kungibekela ukuthi umsebenzi uNkulunkulu angikhombele ukuba ngiwenze useyikho ukukholwa futhi kuseyikho ukufezekisa ukuphenduka kwami uma ngengayibamba kahle kulo msebenzi engibekwe kuwo kimi uNkulunkulu uyobonakala amen bakhona abantu abayokholwa benziwa ukuthi ngithe nginikwe ithuba lokuba umeya ngayiphatha ngendlela ekhombisa ukukholwa amen enye yazo nje ukuba ngingayeki ukuzehlisa alikho ikholwa eliphakamisile uma ke kwakho nikholwa eliphakeme kusuke kukhona into engahambi kahle ngalelo kholwa ikholwa liphansi lehlile ukwenzela ukuthi bonke abantu babukele kulo inkambo yalo kube yiyo eshumayelayo kunomlomo neindebe zomlomo amen nami ngifisa ukuthi ngesikhathi ngila ngibekwe khona ukwenza kwami kube yikho kushumayelayo kwenze wonke umuntu asole ukuthi ungenzeke nti lo ngumntwana waNkulunkulu esho nje ngingakasho mina ngiyanithanda ke ngithanda nenkonzo eniyenzayo inkonzo yokunquma nje ukuthi niyikhohlwe nina njengabaholi ukuthi mina ngumfundisi inkosi nami nginebandla lami ngizohlala nalo ngikhonze nalo ngoba ku Good Friday uMntungwa asho kufanayo nomkhwanazi asho kufanayo kodwa you chose ukuthi nifuna ukubandawonye amen ngicabanga ukuthi uNkulunkulu benecebo ngale nkonzo ningahle ningaboni ukuthi yimuphi umphumela wenzekile ngokuhlangana kwenu ukuba nizehlise nifise ukuba umfundisi akhonze phansi komunye okuyinto engejwayelekile ngoba abafundisi balesi sikhathi nabo babuye bangene umoya wokuphakama bangafuni ukuba umfundisi kube ngathi uthobela omunye
uma kubona befundisa abaningi bamahlelo ahlukene bendawonye bokwazi ukuthi ngoba umbono wabo wodwa kuba kuduyisa uNkulunkulu. Ngicela ke ngaphambi kokuba ngihlale phansi ukusho into engikhathazayo. Abantu baholayo babuNkosi babuNtuba baba Mkhwanazi babhuqwa indlala. And le iyasikhathaza eyokuba kuthi ngalesikhathi sihola izwe njengabantu abamnyama abantu bakithi babhuqwa uhlupheka. Njengamanje ngijabulile nje mangibona abantu abasha bengaka. Ntambama uma uhamba la edolobheni akwenzeki amehla kangagcwebi inyembezi ubona intsha egcwele amakhona onke umgwaqo phethe imijovi ijova idla ama drugs bume. Kodwa bese uya understanda ukuthi hayi mhlambe isikhathi. Kodwa lesi sikhathi uNkulunkulu uvuse thina wasinikeza imisebenzi yahlukene nini uninikeze ukuba nishumayele ivangeli. Mina wanginikeza ukuba ngihole laba bantu enibashumayezayo. Phakathi kwesikhathi la beshunyayezwa yini benizwa ukuthi nithini kodwa bengakaphenduki. Asazi kwenzekani ngoba one usathana uhlasela and le yedemoni lama drugs yimbi. Futhi yimbi ethi uma singashidi ukwenza izosinqoba. Ngoba uqala kancane nje uqala ngokuthi istrad nestrad abakulisini sibe nesport. Sibe nesport bathule nje abazalwane bangasho lutho. Each and every second house kudayisa utshwala. And into eyenza umuntu omusha abe nesibindi sokuthatha noma iliphi drug udinga uplug nje udinga nje iBA yodwa. Abona ingasekho into impossible kuye. And thina njengohulumeni sibukeka singakenzi kwaneleyo ukulwa leso sihlava. Kodwa ke futhi emabandleni enu nonke ngoba nila nibhekene nenkinga ye-unemployment. Laba bantu bashumayezayo sebephendukile sebekholwa. Kuyaba frustrate ugabi namsebenzi baze bacabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Ukushumayeza umuntu olambile ubungozi ukuthi uma esekholwa ngalesikhathi engakehlela umoya oyingcwele ezinye izinto usayi-understanda ngokwenyama. Isilinga ngena kuso esokufuna ukucabanga ukuthi uNkulunkulu uyampanisha ngokungamnika umsebenzi. Akhohlwe noma usuke ungaka-understand ukuthi konke kunesikhathi sakho. Kwenza ke ngisho umuntu omusha ongene ebandleni wakholwa wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi agcine eba frustrated endleleni ma izinto engasenzeki. Ngoba uyabona uyathanda noma uthandi ayikho into efrustrate umuntu omusha njengokufunda. Mhlawumbe nabazali bakhe bamfundise ngemali yokugcina. Uma ephuma e-university ahlale nje kungenzeki lutho. Abone kuphela unyaka wokuqala athi ayisenza kahle. Abone kuphela wesibili owesithathu kugcine sekujwayelekile nje azajoyinwe nabantu ababefunda emva kwakhe esikoleni nabo babe nama qualifications njengaye kungabikho lutho. Kuyafrustrate lokho. Kodwa ngifuna ukuthi sikuphathe kahle sonke as politicians. Njengoba siyokhethweni nje inkinga esiyenzayo njengama political parties ukufuna ukudlala ngaleyo nto. Bese sonke sifuna ukuthi abantu kufuneka basivotele ngoba uma ngabe thina sesiphethe nabanye sebephethe bayokwenza amathuba emisebenzi amaningi. Umonakalo oswenzekile somkhulu kabi ukuthi singacabanga ukuthi ungalunga ngeminyaka emihlanu noma esikhathini esincane. Kepha noma yini esingayenza. Iphutho ongamele silenze kuba sikhohle uNkulunkulu. Ngoba mina ngiyasola
ukuthi ukhona uNkulunkulu afuna ukusibonisa khona. Ufuna ukubonakalisa amandla akhe ngesikhathi abantu abaphila kuyithi. Ngiyafisa ke ukuba ngedlulisa okukhulu ukubonga kini bafundisi nabazalwane bonke ngokusikhulekela. Ngoba singayibona sengathi thina si-powerful as politicians, sibone sengathi senze izinto zenzeke kanti imkhuleko yenu. Anizi nizocela kithi manifuna ukusikhulekela. Nisikhulekela sithanda noma singathandi. Kodwa ukuze imkhuleko yenu imanifeste thelo ukuba thina sivule inhliziyo zethu sivulela uNkulunkulu. Ngiyafisa ukuba ningayi kusikhulekela ikhulekele nokhetho esiya kulo kuba lube nokuthula. Udaba lokubulawa kosopolitiki nabo bonke nje abaholi luyidaba olusematheni. Ayikho indlela yokuba silugwema ngaphandle ukuba sikholwe sicele futhi uNkulunkulu ukuba asilekelele. Siyafisa ke angazi selokhu ngingenile ngoJune 20 last year. Angaze ngilithole ithuba elikahle lokuhlala nezingcezu zenkosi. Kungahleke kubangela ukuba ngiduke endleleni. Kodwa futhi niyazi ukuthi abefundisi nomkhandlu babe nesivumelwano eside esasifaka phakathi into eziningi nodaba lokungabi available kweindawo zokukhonzela kwabazalwane ngoba kunamabandla agcinayo ekhonzela emahall ngenxa yokuthi umkhandlu awuzenzile zaba available indawo zokukhonzela ukuze amabandla abe neindawo. Nami ngikufice kukhona eoffice kayibophezela ukuthi ngizoqinisekisa ukuba kuyashesha ngoba ayikho into embi njengokuthi indawo zokuphuza ayiswelakali kodwa indawo zokukhonzela ziyaswelakala. Ngakho ke uma kuyothi ngalesikhathi ngihola umkhandlu lungabikho ushintsho endabeni lokuthi indawo zokukhonzela ayitholakale ngebe ngihlulekile ukwenza uNkulunkulu abonakale kimi. Ngifisa ke ukuba ngifisele inkonzo enhle kade ngifike umuntu odlulayo kodwa no angisedluli. Kade ngikofa ucingo bekumele ngiye kwahlahla indlela sesivumelene ukuthi ngiyodlulela khona kusasa ngizohlala nje stage yonke iziphele nami ngizwe umfowethu uNtshangasi Sithabiso ulapha kwamasipala njengomdidiyeli weinhlelo eoffice. Alikhi ibandla elingenabo abantwana besikole futhi alikhi ibandla ukuthi malivangele emphakathini lingadibani nosizi lwabantu abahluphekile okufaka phakathi izingane zesikole ezivuka zesikoleni zingazi ukuthi izogqokani zingathi izodlani ezinye zazingenabazali ezinye zazinabazali impela kodwa nabo baxakeke njengazi izingane. Nengifisayo ukuthi ngikhona nje icathulo engicela ukuthi zingasiwa yimi kodwa abantu abenu emabandleni befundisi. Umfundisi uyoyibeka kuyothi ngelinye ilanga mayithe uyahamba wadibana nengane engenazi icathulo ngoba ngisola ngathi akunamvuzo ukunconywa kwami kodwa kunomvuzo kakhulu kuba abantu bancoma uNkulunkulu ngami. Ngakho ke uma zifika kubazali zifika ngey'ngcezu zenkosi ngibona ngathi kunamandla ngisho ukuyedlula lapho bengafika khona ngami ngoba abantu bangahle balingeke kimi ukubonga mina kodwa masekulethwe izingcezu zenkosi nakanjani bawubonga uNkulunkulu ngazo. uNkulunkulu esengathi anganibusisa sivikele sonke kule ma-hours asasele uma ngabe sesihlukana kusasa
sivale inkonzo uNkulunkulu ahambe nathi agxilise uthando lokuthanda abantu phakathi kwethu, agxilise inkonzo yokuzehlisa, akusondeleki kumuntu ophakeme. Ngisho ufisa ukuyobuza okuthize kuye uqala uyibuza ukuthi ngizomqala ngaphi. Yabona kwayibiza lo mbuzo udidekileke, ungasho ugcina ungayanga kuye, kanti mhlambe ngempela impendulo yombuzo obunawo ikuye. uNkulunkulu ke anibusise, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kubaba umeya.